Nonke nake nalezwa igama elithi isifo sokungezwani. Noma uke wabhekana nalo wena uqobo noma abantu obathandayo noma izihlobo zakho, kumele ukuthi uke wezwa igama elithi isifo sokungezwani. Isifo sokungezwani asikho lutho ngaphandle kokuphendula komzimba wakho entweni evamile, lapho iningi labantu lingaphenduli kuyo. Nokho, ngasizathu simbe, umzimba wakho usabela ngokweqile noma ngendlela engavamile kuleyo nto. Isifo sokungezwani ngokuvamile siyifa futhi sitholakala emindenini. Uthwala izakhi zofuzo futhi ubonakala ngezinye izikhathi ebuntwaneni, ngezinye izikhathi lapho usukhulile. Izibonakaliso ezivame kakhulu zesifo sokungezwani yilokho esikubiza ngokuthi yizifo zokuphefumula. Uma uqala ukukhwehlela, uma uhlangabezana nothuli, izimbali, uqala ukukhwehlela ngokweqile. Uba namehlo anamanzi, ikhala elimanzi, ngezinye izikhathi ukuminyanisa umphimbo, ukushintsha kwezwi, kungenzeka unyaka wonke, kungaba ngezikhathi ezithile zonyaka. Ngesikhathi esithile sonyaka kubizwa ngokuthi yi-high fever. Ngakho-ke lesi sifo sokungezwani singakha izimo ezivame kakhulu ngendlela yezimpawu zokuphefumula. Kungaba nezinye izimpawu zekhi ezifana nokuhlanza. Esinye isibonakaliso esivamile yisibonakaliso sesikhumba, njengoba ngikhuluma. Kungaba nokusabela kwesikhumba ngama-rashes, ukuluma okuningi emzimbeni wakho wonke. Ngakho-ke i-allergies ichazwa kusengaphambili. Uphatha izakhi zofuzo futhi uyibonise ezimweni ezithile.